Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi updates, Maskandi news, record of the year, Mthandeni uphiwe. Uthi uphiwe guys, sekuyasho angithi uCassper khona kushilo. Casaper Nyovest uthi yena uTyler because uTyler wawina iGrammy wayengasawini-ke ekhaya iRecord of the Year bekuyeyakhe. Ake ngiqale ngokuthi nje ngizobafuna bonke abebekhona kwiRecord of the Year, bonke abaqhathwe lapha kwiRecord of the Year basebenzile. Right, izingoma ezinkulu ebezime lapha kwiRecord of the Year. I-award yakhona nje yikho nje ithe ukuthi ukuba sekugcineni ngesikhathi ngoba bese kubizwa inkunzimalanga bese kubizwa amabhoza kwi-Record of the Year yasesomthandeni ke. Manje uCassper uthi because uTyler uwine enkulu le emazweni why engawini la. Ama-comment ke ayashiyana khona basebacela uCassper yena ecule ingoma kaTyler nje ayicula aze ayiqede. Banye khona abathi akwenziwe i-challenge kucule kube khona abacule kaTyler kube khona abacule kaMthandeni iParis ke yona ewine iRecord of the Year. We guys ke angithi niyazi ukuthi le conversation isingene yilabaya, le discussion isingene yilabaya, le debate isingene yilabaya. Yikho ke izathu ukuthi mina ngila ngizochaza. Niyakhumbula iBig Nas ihlukanisa unyaka ngeculo ongengoma ethi ngeke. Ingeke yeBig Nas nayazi. Kwaba nomsindo ke. Kodwa singixoxele. iBig Nas ngale ngoma yabo ethi ngeke nami ngabavotela. Nabanye babavotela. And ingeke yeBig Nas beyidumile. Nje omampintshwa bebesebenzile kakhulu. Kwase kuyabala ke futhi ukuthi le song of the year evotelwayo ivotelwa kuphi kuKhozi FM. Waba kuphi ke umsindo wasuba khona ngokuthi kunenye ingoma ethi sete or sethe yaYoungstana no KO no Black. Le ngoma le isidumile naye eSouth Africa kodwa umehluko ipholile. Niyayazi le ya KO yaYoungstana no KO. Manje umsindo uthini? Le ya KO ingvenqa KO iYoungstana no KO no Black ingoma yabo yenze kakhulu ku-YouTube ukuno Big Nas. Kodwa manje ingoma epholile eyabo. Yes, kwaba nje i-big song or sithi hit song kodwa ipholile. Kwase kuba ukuthi ke manje la sekuqhathwa khona i-song of the year kuKhozi FM. Mangaba ngikhuluma iphutha iBig Nas idlalwe kakhulu kuKhozi FM. And mabantu bacabanga isikhathi somdanso kuba uDecember bacabanga leya iBig Nas ukuthi ngeke bathoma mpintshwa kumele bewuthathe unyaka. Sekuphuma idebate ke yokuthi basebenzile oYoungstana and ingoma yabo inama views amakhulu. Kodwa manje phuma kuyo drive eThekwini. Mawuyo drive eThekwini ungene eClubini, ungene la kudanswa khona, ungene laphaya nabaya oBig Nas. Omampintshwa. uKhozi FM lubadlale kangaka omampintshwa compared to uYoungstana no KO. Iyiphi ingoma esidominatile la? iBig Nas nethi ngeke. Kodwa lokhu akusho ukuthi kuyaphikwa ukuthi uYoungstana no KO no Black benza ingoma enkulu ngoSete. Inkinga uSete wena upholile ukuthi nje uyihambele nomuntu wakho ni drivele kupholwe nje. Kanti le yamampintshwa yona ithini? Ithi siyawhlukanisa unyaka. Bahlula kanjalo ke oSete benengoma yabo naye
Wait guys, ngiyaxolisa ukuthi ngisoset uyoungstana bengimbiza ngosete ekhaya ukuthi yabo wayeyifila kakhulu kule yangoma gcise ngithi usete uyoungstana. Hayi umsangano wami uyoungstana bayenza ingoma enkulu nabo yayinkulu waze kumphakathi weSouth Africa wacomplain ukuthi bengafanele uhlale ube number 6. Iqiniso kodwa lithini eThekwini kwadominate iBig Nas. Ngacabanga ukuthi futhi abavote kakhulu nabalokhu bemile kulento yovota kakhulu useThekwini. Ngilinganisa lento yaThayila ke noMthandeni. uThayila le pheshe ngoba ucula ukuthi water yabo kokungasikwazi ngesicula ingoma yakhe siqede kodwa iParis njengamanje singathi nje izingane ziqale zicula zizoyicula izingane ziqede masingathi izikole nje zonke la eSouth Africa abacula iParis abantwana bazoyicula abadala abacula iParis bazoyicula injalo ke lento iParis idominate la iParis manje ngisho nje manje namhlanje mawungathi ungena la ku YouTube uyidlala uzozwa ukuthi inhlasha. Mina nje ngicabanga nokuthi ukhozi FM asibacele kahle sithi sicela nibuyise le ngoma izoba unumber 2 iGucci ibe unumber 1 yona ibe unumber 2 bese ngaqhubeka ke se number 3 le ngoba ukhozi FM ngiyazi ukuthi lufuna ukwenza ukulungiswa this time. Ukhozi FM luthole amahloni ayisimanga lapha ya kuMasama manje nje already ingoma number 1 sebeyayazi bebuyise isithunzi sabo sokuba umsakazi ohamba phambili. Ukhozi FM ohamba phambili abakwazi ukuthi bazoba i-radio station enengoma yabo eba yi-song of the year kuphele lapho kubo. Hayibo bangalenzi ihlazo kuKhozi FM bangayenza into ezosenza sibuza ukuthi nithanda imali kakhulu yini senithanda imali kakhulu kunokujabulisa abantu bangayenza into esingayiqondi ukuqola futhi lento abayenzile kahle sesiyikhuluma nje ngegama singasayihloniphisi uqola ngoba ukhozi lazini banehaba labaya angithi ukhozi la sebenza ngehaba labo labavotisa kakhulu sebevotile ukhozi la collect imali lahlala nemali laba right kwabamnandi emva kalokho alisakwazi ukhozi lihambe limemezela lithi nansi ingoma ehlukanisa unyaka nansi ingoma ehlukanisa unyaka ngoba akwenzeki yingakho lapha yakuMasama sisithi cha hlekani nibuye nganene nifuna ukuthi uphiwe eyeni ivinjo ubani ukuthi ingangeni kuMasama senifuna ukuthi uphiwe angithi nabo sefuna ukujoina le debate le ngoba befuna ukuhleka into engahlekisi bafihla amahloni amahloni amphethe ngiyazi uyacabanga ukurojwa kodwa ubuye ungazi ukuthi uzothini nirojiwe phela ngoba ukhozi kuhlulekile ukuhamba kushumayela ukuthi nansi ingoma yethu yonyaka nansi ingoma yethu yonyaka izifike kuMasama estage lesi South African Music Awards 30 ayikho ingoma yakukhozi FM ephethe i-title ye-Song of the Year. Kodwa ke nithe shi manje ukuthona uMthandeni uphiwe ngoba niyathanda ukugxeka hawu hayi cha ngeke kodwa malume nani nomono oserious hayi nangihleze ngithi niyadlala ngihlele ngithi kusungumdlalo hayi ngeke nangisolisa manje nto usumona wena userious yini kanti hayibo ngeke phe cha iKZN ayikho kodwa into nje nina niphile lento yenu yomona niziphile asowuphile nje umona iKZN niziphile umona niziphile ninengubo yomona futhi nje niyabizana ukuthi nansi yakho iyakunela nansi yakho niphana ingubo zomona lapho ngeke iParis akufanele ubesichaza izinto eziningi iParis ngisho manje udlala uyazi ukuthi ingoma entsha shale intsha sha hawu iParis ithe ifika yayithi ihamba ngama-views yaphela futhi yaqhubeka ayazimbi namanje futhi kusabuyeleka kuyona namanje futhi estage usathi umnikazi wayo engena bememeza abantu beyijabulele yikho ke ithola i-record of the year so ichaza kanjani le nto le ukuthi iParis namanje iyaculeka manje
Makuba khona nje umshado next week iParis uzofica idlala lapho bejabule emshadweni. Manje ngisho ukuthi manje yingakho ke yona ikwazi ukuna lapha. Kanti uTyler siyayazi ingoma yakhe usinkulu, ake sabona futhi nokuthi kuyathwekhwa kuyona, kodwa asazi ukuthi kuthiwani. Angazi noma ngirong yini ukusho lokho, kodwa asazi kuno water khona kwingoma yaTyler. Angazi noma ithi ayibo ngishosha amanga mase ngiyangihleka, kodwa kuno water phakathi ingoma yaTyler. Yabo iyisingisi, hayi ukuthi sigxabene nesingisi, kodwa ingoma yaTyler nje ino water into esiyaziyo, nokuthi iyadanselwa iyathweka, asikwazi nokuthweka. Yona idumile futhi usisebenzile, siyambona nje ngisho yabo la ehamba khona uyagadwa, yabo nje mkhulu, yes mkhulu. Kodwa yena athi iParis siyayicula, siyiphupha ngisho silele iParis inkinga yakhe. Manje othi bengadeserve iParis asiyazi ngoba ukuthi uthini, kodwa angingasho lo ongafikanga ngisho kumasamba ngengoma ayivotela ngo-5,000 loyo nje ake owavotela ingoma ngo-5,000 yangafika ngisho kumasamba, yena nje ngabe uyathula ke loyo. Owavota ngo-6,000 wegazi, kanti iqiniso le ndaba ngiyaxolisa leyo phathi engihleka kuyo, iqiniso yini? Wavota ngo-6,000 ngoJanuary kuvula iy'kole iy'ngane zesikoleni malume. Wemalume niyibona lento yokuphoqa ukuthi njani? Njengamanje anikwazi ukulwa nokhozi, ngoba ngempela ukube malume uyazi ukuthi mina nafike navota naseninzi isasasa, mina bengizothi asilibuze ukhozi ukuthi lona lenze njani, mhlawumbe bekusubmithwa lakhohlwa, ngoba ayikho leya ngoma yestage sakumasama, ayikho. Amasama eqala ezoyophela, ayikho. Kanti ingoma enkulu ngokuthatha i-title ethini Ukhozi FM Song of the Year, pho yayingasaba khona emlandweni wonyaka, kwazofika unumber 2 futhi unumber 2 wona ngathi awubizwanga endaweni eyodwa, sengisho i-artist ngoba phela mina bengigadile ukuthi uMaskandi uzobizwa igaba ey'ngaki. Lena ayikho kuMaskandi ke kodwa nakwi-Song of the Year, ngoba phela noma uMaskandi yangena kwi-Song of the Year mayinkulu, kodwa ngizwe kuthiwa uthando lezaya namba lezana ebabeyibhala stage kwakuwuthando. Manje ngibuza ukuthi kanti lolu thando lolu nase ligcina ngaleso sikhathi yini? Why after simenyezwe ingoma ningaqhubekanga uthando? Sizodlala nina yathi niyathanda ukubukisa, ebukisani. Uthando aniliqhubekanga ngani after senishaye unyaka nanqamula unyaka? Phela ngabe ingenile kumasama ukuba nje msilobu sithi sigqika ku-TikTok nisibelesene nansi ingoma, sithi ku-Facebook nansi, hawu kodwa ithiwani le ndaba le?